umuntu wangeqa ama-dreads. Ngicela sishayele izandla uma wethu umama uGcwensa umfundisi. Phakama ngabe babona. Haleluya. Wenza umsebenzi omkhulu kabi waphinda futhi wangithemba. Haleluya. Siyabonga kakhulu nje ukuba naye ngiphinde ngihambe ngaba ngiphethe la ebandleni siyami. Isakwazi sami ama-elder engihamba nawo uMamtshali noBaba uDlovu okuyibona ama-elder ngicela nje baphakamise izandla egameni likaJesu noBaba uDlovu. Bese ngibane ingane zami sishayele izandla singaphakamisa izandla egameni likaJesu. Ngiyabonga sikufika lethu umuntu waqala enkonzweni njengoba sila siqala inkonzo. Ngicela sishumayezane bafowethu sivule incwadi kwabaseKorinte lesibili 2 Corinthians chapter number 4 kwabaseKorinte lesibili chapter number 4 sizoqala ukufunda lapha ku verse number 6 sizisicine ku verse number 9. Amazi umkhona ni ofundayo ekhaya asifundele from verse number 6 2 Corinthians sileto yobusuku benkazimulo. Hallelujah. 2 Corinthians chapter number 4 from verse number 6 to verse number 9. Verse number 6. Ukuba uNkulunkulu owathi akuvele ukhanya ebumnyameni kukhanye. Ukandalana nakho lokho ukuthi leti ngoNkulunkulu. Masikhuluma ngevangeli sikhuluma uqala uNkulunkulu ukuze kuyophetha futhi uNkulunkulu. Akukho la ungena khona umuntu, akukho la ungena khona ukwazi umuntu, akukho la ungena khona ukuhlakanipha komuntu. Haleluya. Akukho la ungena khona imfundo yomuntu, akukho la ungena khona ukuhlonishwa kwakhe nokwazi kwakhe. Kodwa isuka iqala iziziyophetha uNkulunkulu eqaleni. Haleluya. Ithi ngokuba uNkulunkulu wathi akube khona ukukhanya. So khona uPaul into ayikhuzayo la kuleli bandla leSekorinte into yokuqala uthi ngokuba uNkulunkulu wathi akuvele ukukhanya nakho lokho kukhanya abavele kumnyameni. Yes. Uyena owakhanyisa enhlizweni zethu ukube kukhanye ukwazi azimulo kaNkulunkulu ebusweni bukaKristu. Akuthi abathi nasenhlizweni zethu kwakunyama. Haleluya. Kwakungube empilweni zethu bathandekayo. Kwakumnyama. Ilight ayifishile. Iswish yewile Genesis chapter number 3. Haleluya. Kwawuswish kwabanyama ngisho waresponda kwicall akubanga amandla akhe akubanga amandla okushumayela. Kodwa kwaba umngenelela kaNkulunkulu. uNkulunkulu wagijima usiswish iswish ebikadiwile. Haleluya. Yes. Verse number 7. Kepha lencebo sinayo zitsheni zebumba. Awuphindela futhi verse number 6. Ukuze sibone ukuthi sikulento yobusuku benkazimulo ngempela. Ngokuba uNkulunkulu owathi akuvele ukukhanya ebumnyameni kukhanye. Yes. Uyena owakhanyisa ezinhlizweni zethu ukuba kukhanye ukwazi kazimulo kaNkulunkulu. Ukuze kukhanye ukwazi inkazimulo kaNkulunkulu. Ukuze kukhanye ukwazi inkazimulo kaNkulunkulu. Athi uHabakukhi ngale athi ngokuba umhlaba uyakugcwala ukwazi inkazimulo kaNkulunkulu. Athi uJohn chapter number 1 verse number 14 ikhuluma ngenkazimulo ukuthi inkazimulo njengozelo yedwa
kuNkulunkulu. Leyo nkazimulo esikhuluma ngayo umuntu uKristu Jesu. Hallelujah. Uyena owakhanyisa lapho. Verse number 7. 6. Uyena owakhanyisa. Uyena owakhanyisa ezinhlizweni zethu ukuba kukhanye ukwazi inkazimulo kaNkulunkulu ebusweni bukaKristu. Verse number 7. Ihloko efuna ukukhuluma ngaso sithi we are down but not out. Amen. Verse number 7. Kepha lecebo sinayo ezitsheni zebumba ukuze ubukhulu bamandla obukhulu kakhulu bube ngobukaNkulunkulu bungabi ngokuvela kithi. Yes. Verse number 8. Yeah. Siyacindezelwa ngazonke kodwa asinikezeki, siyaqakeka kodwa asithikibali, siyazingelwa kodwa asidelwa, siwiswa phansi kodwa asibhujiswa. Verse 10. Libhole liyaphila izwi lakho, uNkulunkulu ophilayo, igama lakho liyadumiseka njalo. uNkulunkulu wethu ongcwele, nali izwi lakho, khuluma ngathi uyaqala indlebe yethu bayigcwalise ngomoya wakho ongcwele ukuthi uzwe lokho okushiwo umoya ebabandini ngegama likaJesu Kristu Nkosi. Kwelaphi kufundeka kanje ihumusho ka2020 ngokuba uNkulunkulu owathi kuvele ukukhanya kumnyameni ukhanye. Nguyena owakhanyisa ezinhlizweni zethu ukuze zikhanyelwe ulwazi lwenkazimulo kaNkulunkulu ebusweni bukaKristu. Kepha lengcebo sinayo ezitsheni zebumba ukuze ubukhulu bamandla obukhulu kakhulu bube ngobukaNkulunkulu, hayi obuvela kithi. Sicindezelwa zonke kepha asifihlizeki, siyaxakeka kodwa sidikibali, siyahlushwa kepha asilahlwa, siqunjwa phansi kodwa sibhujiswa. Awutshela useduze wakho ukuthi we are down but not out. Down but not out. Ngisho ngasakuzwanga okuningi kodwa nje mawuzwa ukuthi uthe down but not out. Hallelujah. Masibebuza lo mfundisi onempandla utheni? Down but not out. Hallelujah. Incwadi le umpostoli uPaul oyibhalayo bathandekayo uqale wabhala uFirst Corinthians ebhalela ibandla laseKorinte kunezinto afuna ukuyilungisa ebandleni. Second Corinthians usebhalela ama-leaders ebandla laseKorinte. uPaul uke waya kuleli bandla futhi uyena establishile siyathola lapha mawufunda incwadi yezenzo chapter number 18. Kodwa into exakayo noma eliqalile walapha wafika wabashumayeza ubudlelwane ayinabo baba strong. Hallelujah. Wayinobudlelwane obuhle kakhulu. Kodwa inkinga la esifunda khona isekutheni la afika shumaya khona ngoba sebhala incwadi i2 Corinthians. Ngesikhathi efika kokuqala watholana nabantu ababeshumayela bethi ivangeli abashumayelayo. Labo bantu ibona abamcriticize. Hallelujah. So babemnyundela, babemkick out. Hallelujah. Baya zonke izathu zabo abayivezayo ukuthi why befuna ukumkhahlela kangaka. Number 1, into yokuqala babefuna ukuthi uPaul mawufunda chapter number 3 azochaza ngobupostoli bakhe. Hallelujah. Uma ezochaza ngobupostoli bakhe baphinda futhi bafuna i-recommendation letter ukuthi njengoba ulishumayela leli vangeli ufunde kuphi qala. Hallelujah. So yizo zonke lezo zinto
uyabhala ke usezama ukubaphendula akadefend kodwa udefender iministry necalling akuyona. Amen. Hallelujah. Ngoba ikhona izinto ezithi mayifika kuwena kuthi uzenzile ongadingi ukukhulumela kakhulu. Hallelujah. Ongadingi ukuthi uyichaze kubantu. Ngoba into kufanele ichaze kubantu correct. Hallelujah. Noma kungadumi izwe lonke kuthiwa wenzeni, just relax, iba phansi. Hallelujah. Ngoba uyazi wena ukuthi awuhlangana leyo nto. Kodwa into ezoyiveza leyo nto inkambo yakho uqhubeka ukuthi cha. Sesiyabona ukuthi umuntu akayindanga lento. Uphola akayichazi. Kodwa uyadefenda ubupostoli necalling uNkulunkulu amnikeze yona ministry akuyona. Usethi ke kulungile ke usiyababhalela incwadi 2 Corinthians from chapter number 3. Hallelujah. Akithi bafuna ukuthi uPaul ayichaze ukuthi njengoba eShumayeli uthotshwa ubani qha. Hallelujah. Bakhona abantu abacriticizeayo. And abantu abacriticizeayo isikhathi esiningi abona abantu abenza utho. Abantu abangenzi lutho. Kodwa umsebenzi wabo ukuthi bethathe imali bafake idatha bese beyacrasha kuma social media. Umsebenzi wabantu abacriticizeayo ayikho into abayenzayo balinda wena uqala ukwenza then mase behlala ethendeni zakho. Uthi kuPaul laba bantu ayikho into engayi-abuse nabantu bamadatha, ayikho into engayi-abuse nabantu abangenzi lutho kodwa abakwazi ukukhuluma. Hallelujah. Bafuna upostoli bakho ukuthi ugcotshwa ubani, ufunde kuphi. Usiyabhala incwadi mawuqala ku chapter number 3 ukhuluma ngamandla evangeli. Hallelujah. Ukuthi lento evangeli bathandekayo ivangeli lingamandla kaNkulunkulu. Enye into ayivezayo lapha mawufunda u chapter number 3. Hallelujah. Uverse number 1 uthi ngabe sesiqala ukuzincoma yini na? Kumbe nathi sidinga izincwadi zokusincoma kini noma ezivela kini njengoba abanye bezidinga na? Hallelujah. Amen. Ngiyazi ngidinga i-recommendation letter. I-recommendation letter abe sesiyakwazi thina bantu ababiziwe bizwe uNkulunkulu ukuthi baphakame ngezinto abazaziyo, ngezinto abazenzileyo. Hallelujah. Hallelujah. Uthi lento niyidingayo kahle hle ayikho into mina engizonikeza yona. Ngoba incwadi okufanele ngabe ivulwa abantu inini. Hallelujah. Alikho iphepha noyiki. Hallelujah. Alikho iphepha noyiki engakwazi ukuyichaza lento. Kodwa umuntu ongakwazi ukuyichaza lento wena. Hayi futhi nangomlomo. Kodwa uyincwadi engabhalwanga ngesandla. Uyincwadi engabhalwanga ngoyiki. Usiyaqala usezoveza ama-covenant, uthi sinama-covenant amabili. Sine-covenant endala okuyi-covenant kaMose. And uyayichaza le covenant uthi abaningi le covenant akekho okwaphinda. Iyayikhomba indlela kodwa abantu bayafa kuyona. Uyaphinda futhi uyakhuluma ngale covenant. Uthi le covenant awugcini ngokuthi ufe. Hallelujah. I-covenant ephelayo okuyi-covenant esikhashana. Kodwa ke before sifike kwi-covenant uthi akasiqale siveze incwadi eniyifunayo. Uthi incwadi eniyifunayo funa abe nina eniyincwadi ebhaliweyo. Engabhalwanga ngepeni. Kodwa incwadi ebhaliwe enhliziyweni zenu. Uthi lento eniyifuna kimi ayikho into enizoyithola kodwa into ofuna niveze yona lento iy'thelo nina niyincwadi. Hallelujah. Uthi nina nincwadi nikhona emphakathini nincwadi. Wena uyincwadi ukhona ekhaya wena incwadi. Uyincwadi ukhona emsebenzini. Wena uyincwadi okufanele ivulwe ngabantu. Abantu babone ukuthi mina ngishumayelani. Uthi mina ngishumayelani ngibeke eceleni. Kodwa abantu afuna badisplay bahambe lenkinina. Inini incwadi. Okufanele nibe incwadi evalekile. Kodwa kufanele nibe incwadi evulwayo.
kalula ngabantu. Abantu bazi uKristu ungashona lutho ngoba wena uyincwadi engabhalwanga ngesandla. Kodwa le ncwadi esikhuluma ngayo incwadi ebhalwe ngaphakathi enhlizweni zenu. Athi nebona ke lento elifuna kimi ukuthi ngeke niyithole kimi. Kodwa abantu abaphethe impendulo lento yini? Haleluya. Ngamanye amazwi uthi hambani ukuhamba kwenu kukhanye phambi kwabantu. Ngoba abantu kufanele kube yibona abantu abazofunda incwadi. Siqala unyaka iba incwadi efundekayo phambi kwabantu. Kuqala unyaka zilinge izinto ezizokushaya. Kodwa iba incwadi engavaliwe abantu abazokwazi ukuyifunda kalula. Beyifunda wena. Haleluya. Uthi ngabe siqala ukuzincoma yini na? Kube nathi sidinga izincwadi zokusincoma kini noma ezivela kini njengoba abanye besidinga na. Uthi nina nencwadi yethu ebhalwe ezinhlizweni zethu. Ngamanye amazwi ukuthi eChrist life kudliwane. Abantu bazokubona kuwena ukuthi kudliwane. Haleluya. Ukuthi umfundisi umzobo ufundisana. Into ezochaza ukuthi umzobo ufundisana indlela oyiphethe ngayo emsebenzini. Uyabona indlela oyiphethe ngayo ekhaya yona nto ezobichaza lento uphola khuluma ngayo. Haleluya. Ukuthi wena uphendula kanjani abanye abantu. Enkampanini maqashwa into abayenzayo bavaya ama social media kanti ucommunicate kanjani nabanye abantu. Haleluya. Amen. So wena incwadi ebhalwe ngabantu. Uthi incwadi ebhalwe ezinhlizweni zethu eyaziwa futhi ifundwe ngabantu bonke. Nibonakalisa ukuthi incwadi kaKristu eyenziwe ngokukhonza kwethu. Elotshwe hayi ngoyiki kepha ngomoya kaNkulunkulu ophilayo. Ayilotshiwe ezibhebheni zamatshe kodwa ezibhebheni zenhliziyo zenyama. Bayiqala ke lento uKristu uveza ukuthi uKristu ungcono kunakho konke. uKristu ungcono kunenkonzo endala. Inkonzo endala eyayibhala phansi esibhebheni. Umuntu bese ahamba ayiphilele noma kanjani. Kodwa into ibibhaliwe phansi. Haleluya. Uzoveza ukukhathanisa ke manje. Uthi kune covenant entsha. Kune covenant endala. Le ndala iqoshwe phansi. Kodwa le entsha ibhalwe ngomoya ongcwele futhi wabhala enhliziyweni yakho. Amen. Haleluya. Bese yaqhubeka. Athi sinethemba elinjalo kuKristu uNkulunkulu. Amen. Kungesikho ukuthi kukhona thina esingakhomba sithi kuvela kithi kodwa amandla ethu avela kuNkulunkulu. Okunguye owasenza safaneleka ukuba yizikhonzi sesivumelwano esisha. Kungesiso esomthetho kodwa esikamoya ngokuba incwadi ebhaliwe iyabulala kodwa umoya uyaphilisa. uKristu ungongcono kakhulu ukunenkonzo endala ngoba inkonzo endala yayitshela ngemithetho kodwa akekho owawugcina. Bonke bafa bahluleka ukuthi inkonzo endala iyabulala. Iyakutshela ngomthetho kodwa ayikunikezi ukuthi uphile kanjani. Kodwa ikhona inkonzo entsha eNkristu Jesu. Haleluya. Inkonzo kaMoya oyingcwele, inkonzo ephilisayo. Haleluya. Bese yaqhubeka ke bathandekayo. Udifenda njalo ubupostoli nekhoniki. Bese veza amandla evangeli. Ulokhu aveza njalo uKristu ungcono kakhulu kunakho konke. Mawuthi ubambelela kulezi zinto uzothi uzobambelela kuzo bese uyafa. Kodwa mama ubambelela kuKristu, uKristu unokuphila. uKristu ungcono kunakho konke. Bese yangena from verse
Number 7. Hallelujah. Uthi le nkonzo wakhuluma ngayo. Uthi kwakuyinkonzo endala kaMose. Uthi uMose wahlala noNkulunkulu. Every fasting for 40 days and 40 nights. Ehlezi noNkulunkulu. Uma ehlezi noNkulunkulu kwathi glory kaNkulunkulu enamathela. Wangabe sabona la. Wathi uma ehla eyaphansi kubantu. Bathi abantu abasakwazi ukubona umelana noMose. Ngoba uMose akasabhekeli ugcwele inkazimulo kaNkulunkulu. Kumphoqa uMose ukuthi ukuze akwazi ukwendelela nabantu kumele afake iveli ukuze akwazi ukuhlala nabantu. Useyayiqala uPaul le inkonzo entsha inkonzo indala. Hallelujah. Uthi uMose wafaka iveli. Hallelujah. uMose wafihla ukukhona kaNkulunkulu phambi kwabantu. uMose akazange ukudisplay ukuthi uNkulunkulu njani. Lento kuthiwa iglory, yini iglory? Iglory ukukhona kaNkulunkulu. Uma wahlala uNkulunkulu ufina ungasabonakali wena, sekubonakala uNkulunkulu ngempilo osuyithole kuNkulunkulu. Ubusuku benkazimulo. Hallelujah. Uthi uMose wayekhaza uPaul. Uthi uMose wathi ehla wafaka iveli. Uma ifaka iveli ukuze abantu balahlekelwe noma abantu bengabe besayibona iglory kaNkulunkulu. Bese bebona yena. Hallelujah. Uthi uma ngabe uNkulunkulu wayikhazimulisa inkonzo endala okwakuyinkonzo yokufa, okwakuyinkonzo ephelayo, okwakuyinkonzo yesikhashana. Kakhulu kangakanani isivumelwano esisha esinguKristu Jesu, bonke bayakukhanya kuye. uKristu ngcono kunakho konke. Hallelujah. Uthi-ke wafaka iveli ukuze abantu bengaboni iglory kaNkulunkulu. Bese fika lapho verse number 18. Athi kepha thina sonke ubuso bethu obambuliwe esibuka inkazimulo yenkosi, ngokungathi esibukweni siyaguqulwa sibe njengalowo mfanekiso kusuka kuleli izinga lenkazimulo kuya kwelinye izinga, lokho kuvela enkosini engumoya. uKristu ungcono kakhulu kunakho konke. Verse number 8. Pho inkonzo kamoya ayikuba nenkazimulo enkulu kunayo na, ngokuba uma inkonzo yokulahlwa ibinenkazimulo, inkonzo yokulunga inenkazimulo enkulu kakhulu. Nalokho okwakhazimuliswa kwakukade kungenankazimulo uma kuqhathaniswa nenkazimulo edlulileyo. uKristu ungcono kakhulu. uPaul la uhamba bathandekayo elokuveza amandla asevangeli. Kuthi ivangeli likaNkulunkulu linamandla kangakanani. Hallelujah. Nginamaphuzu amane engifuna sikhulume ngawo. Vele ngizoshumayela ebandleni lomfundisi wamaphuzu amathathu. Amen. Hallelujah. Siyaphuma ke kwiglory kodwa uKristu ungcono kakhulu. uKristu uyena okungaba nethemba naye. Hallelujah. uKristu uyena ophilisayo. Inkonzo endala kuyafiwa kuyona. Hallelujah. Ngifuna sikhuluma ngalento okuthiwa impilo, because asikho ezulwini njengoba sila. Njengoba sila sinama challenges. Hallelujah. Life's challenges are real. Hallelujah. Life challenges are real. Depende
Read verse number 7. Verse number 7. Kepha lengcebo sinayo ezitheni zebumba. Before afike athi kepha lengcebo sinayo, uqale wathi ngakho sina lenkonzo. Before afike kwingcebo esinayo, uthe ngakho sina lenkonzo ngokuba sahawukela. WayePaul ekhuluma kanje, wayePaul ezefike la ethi sinengcebo, ukhuluma nalama leaders, because uma ngabe uyi-leader noma kuthiwa yenza into eyenza ebandleni, umuntu uhamba aphakame. Hallelujah. Uhamba umuntu abe namathumba aphakame. Uma worship team ahambe efike late worship team, ngifuna ukubona ukuthi ubani ozoyenza mangabe ngingekho. Hallelujah. Ukhuluma nama leaders ku 2 Corinthians, because ama leaders alethe abambi izinto ayibambile bese eyibona ukuthi angcono kakhulu nakho konke. Kodwa uthi uPaul ngakho ke sina lenkonzo ngokuba sahawukela. Hallelujah. Hayi ukuthi sina lenkonzo uyiqhubekile no 626 nawe. Kodwa no 626 uqhubekile ngokuba sina lenkonzo ngokuba sahawukela. Uthini umpostoli uthi kulento yevangeli kaKristu, Kristu ngcono kunakho konke. Ivangeli linamandla kakhulu. Ngoba kuyenzeka umuntu angaliboni ivangeli linamandla because elukuthikwa abaqashi. Bese umuntu angaliboni ivangeli linamandla kakhulu. Kuyenzeka umuntu abesevangelini afike udokotela amdiagnose amtshela isifo angakwazi ukusengcisha. Hallelujah. Hallelujah. Impilo wenze njani mangabe impilo ikujikele? Hallelujah. Wenze njani mangabe ukhipha ama-tithes, uwakhipha kahle, iminikelo yonke, ama-prayers wonke, uhamba inkonzo zonke, kodwa uthola impilo yakho isemumva mayikhathaniswa nebundane lesonto elizamathanda. Wenze njani mangabe ubhekene naleyo mpilo? We are down, but not out. uKristu ngcono kakhulu. Wenze njani bathu ukhathalisa ubuka impilo yakho ukuthi impilo yakho imile, bese uthi uyahlala etaxini kube khona ozamule kakhulu ethi no isibongo sibizayo sirong. Hallelujah. Uyabona baba impilo ikumele, uyabona ungaphumeleli. Khona into wrong ngesibongo sakho. Lapho uyahlabelela kakhulu, lapho uyashumayela kakhulu, lapho uyathatha kakhulu, lapho uyanikela kakhulu. Wenze njani impilo mayijikele? We are down but not out. uKristu ungcono kakhulu. Kunamandla asevangelini. Ivangeli likaKristu Jesu lingamandla kaNkulunkulu. Yethi impilo ithi mpilo loKristu, impilo ithi buyela back kwabantu bomsamo, kodwa uKristu ungcono kakhulu kunakho konke. Wenze njani impilo mayijikele? Uthi uyafika emsebenzini uthola incwadi yokurefresha, kodwa ebandleni izinto zenza ngendlela. uKristu ungcono kakhulu. Musokuphindela emuva. We may be down but not out. Hallelujah. We may be down but not out. Uyabona eqala unyaka, uyabona uyabalisa. Hallelujah. Sebeqalile bafuna ama-uniform engane. Uvela ubuke le uniform engane. Uthi kodwa abantu abangifuna i-uniform, mina i-uniform ngiyanikwa emsebenzini. Sakathi ungamtshela umuntu ofuna i-uniform, nami ngiyanikwa emsebenzini, angi-afford i-uniform. Wenze njani mangabe i-uniform ungayi-afford? Kodwa nathi ingane imile ithi ifuna i-uniform, kodwa wena uyakhona, usindisiwe. Nanti izwi elihlebelayo ngapha ithi go back kubantu bomsamo, awuhambi uyokwenza noma amagobongwane.
ngcono kakhulu. Impilo sikhuluma ngempilo nje. Impilo injalo. Haleluya. Kuvele kuqhamuka umuntu ayinikele izono. Akhonze kabili kathathu futhi nokhonze wakho uyabona kuyasokolisa uza ngoba nakho unganithi. Nokuza wakho uza ngoba nakho ungayona uKhisimusi. Haleluya. Avela aqashwa athola umsebenzi kwamasipala. Kodwa wena uza nangoKhisimusi esontweni. Wenze njani impilo bayijikele? Ngoba impilo izokubuza ukuthi uphi lo Kristu wakho. Futhi nabantu bazosho ukuthi abantu kunezinto abantu kusamele uyihlanganise. Wenze njani? Uthi ngokuba sinale nkonzo, ngokuba sahawukela, musuphakama ngoba le nkonzo sinayo ayikho inkonzo yekhwepha, ayikho ukusebenza owathola, ayikho imfundo owangena ngayo, kodwa kunento eyama phakathi kwethu noNkulunkulu, kunento eyama olakeni kaNkulunkulu, yacisha ulaka likaNkulunkulu ukuba singafi sibulawa ulaka likaNkulunkulu ngokuba sinale nkonzo, ngokuba sahawukelwa. Nawe wayitshela ukuthi silapha ngenxa yakho, sinale nkonzo ngokuba sahawukelwa. Awukho umsebenzi sawenza, kunento eyama phakathi nendawo ulaka likaNkulunkulu liqeda ngathi ngokuba sinale nkonzo, ngokuba sahawukelwa. Upholi kulokho efeze njalo lento eqala chapter number 3 ufuna ukuveza amandla evangeli likaKristu Jesu. Haleluya. Upholi benoTimotheo washumayela la, kodwa abantu abangaresponda kwi-message. Ukhuluma namalingasi ngoba mawufika ko verse number 3 ukhuluma into enjalo. Haleluya. Mawufika verse number 3 upholi bashumayela kodwa abantu bangaphenduka. Uthi noma abantu bengaphendukanga ayikho ngamandla akho lento. Haleluya. Noma kungakhonzisa abantu ababili ayikho ngamandla akho lento. Amen. Haleluya. Sinale nkonzo ngokuba sahawukela. Sizilahlile izinto ezifihliweyo. Umethi sizilahlile izinto ezifihliweyo, izinto zehlazo. Ukhuluma because ufika waveza lapha inkonzo endala nenkonzo entsha. Uma iveza lezi zivumelwano eziwu2, waveza ukuthi sikhona esibulalayo, sikhona futhi esiphilisayo. Ngoba kulesi esibulalayo kwakungena ngokuthi ukwazi ukwenzani, kodwa kulesi awungeni ngokuthi ukwazi ukwenzani, kodwa ukwamukela umsebenzi waseKalvari kuphela. Wawamukela umsebenzi waseKalvari and then umoya ingcwele wona udrayivayo. Amen. Methi sizilahlile izinto zehlazo usho ngoba awusenzelanga ngawo amandla. Sinale nkonzo ngokuba sahawukela. Amen. Bese qhubeka. Asihambi ngobuqili futhi asiphambanisi izwi laNkulunkulu, kodwa ngokuveza ubali iqiniso. Sizincoma kunembeza wabantu bonke phambi kukaNkulunkulu. Bese 2:3 kepha uma ivangeli lethu lifihlakele kwababhubhayo. Haleluya. Akujaba ngisho ukungarespond kubantu musuhambulwa nabantu. Umuntu nje mawubona izwi bathanda kakhona abazoze befe bengasindisiwe sithanda basindiswe, abangeke futhi basindiswe. Ngisho usubathandazela kanganani. Ngingixaye intombazane abafana abahle kanje ihambe yothatha umuntu ongakhona, ithi ungcono umuntu ongakhona, ithi ngizoyilungisela uzokhona. Haleluya. Ukhona uzomeza khona. Kunabantu abazoze befe bengeke basindiswe, uthanda ukuthi basindiswe, abangasoze because ababelwanga ivangeli lokuphenduka. Haleluya. Kepha uma ivangeli lethu lifihlakele okuyibona uNkulunkulu walelizwe eyiphuputhisekisile ingqondo yabangakhona, ukuze lingakhanyi kubo ivangeli lenkazimulo kaKristu ongumfanekiso kaNkulunkulu. Angijabo kunabantu uNkulunkulu enze ngamabomu ukuthi
bengezwa lutho ngevangeli. Uyibhalele uPaul because benoTimotheo abantu bakushumayelile abantu bangezwa. Usezoqinisa ama-leaders ukuthi noma ngabe abantu abaphenduki kodwa ivangeli alikho ngawe, alikho ngamandla. Haleluya. Kahle ke uPaul uyabacrush uthi ngisana ukuphakama. Ngisana ukuyizenza special izinto eziphezulu esekhekeni. Umsebenzi wevangeli uyaqhubeka noma ngaba ukho wena. Haleluya. Ivangeli alimile ngawe, alimile ngakho amandla. Ngokuba sinale nkonzo, ngokuba sahawukela. Haleluya. Alikho nangemfundo yakho. Alikho nangokuhlakanipha kwakho. Noma ungathi ubaleka nemali yakho uthi ngizosupport ministry, ngifuna ukubona abazokwenza njani, uNkulunkulu uzovusa abanye abazokwenza lokho. Haleluya. Kuqala unyaka nje ivangeli alimile ngawe. Alimile futhi nangemali yakho. Haleluya. Ngokuba asizishumayeli thina okuyibona uNkulunkulu walelizwe ephuphuthekile iqonda abangekhona ukuze lingakhanyi kubo ivangeli egazimulo kaKristu omfanekiso kaNkulunkulu. Wena ubusunendoda engakhona vele uyale ngoba ngeke izikhona. Haleluya. Besani nje uyale ubuyele kubona give me nje lamadoda ngakhona azothi esuke beyothwala ngawe ngoba ayithanda kakhulu nemali. Ngokuba asizishumayeli thina kodwa sishumayela uJesu Kristu eyinkosi, nathi sizikhonzi zenu ngenxa kaJesu. Haleluya. Qhubeka ke no verse 7. Verse number 7. Yes. Ufika la ekutheni ke uPaul mayifuna ukuexpose ivangeli usethi kepha lengcebo sinayo kodwa inkinga lengcebo isezitsheni zebumba izitsha ezifayo. Izitsha ezitekemayo, izitsha mayibona ngazathi liyakhebezela sathi ngangayo esontweni. Izitsha kuba mayibona ngathi ifridge duma kakhulu into abantu bona ifridge maningena lutho duma kakhulu kanjani. Haleluya. Uthi lengcebo sinayo. Lengcebo ayikho ey'ntweni ey'nkulu kodwa lengcebo isey'tsheni ey'fayo, izitsha zebumba. Haleluya. Kodwa lengcebo sinayo. Uthini bethi lengcebo sinayo ngoba isuka chapter number 3 ukhuluma ngalamandla kaKristu uthi ungcono nevangeli lithi namandla. Haleluya. Usethi ke lengcebo sinayo akuphiki kuphela umsebenzi, abantu abangakhona bayasebenza, kodwa lengcebo sinayo akuphiki kuphela impilo i-upside down empilweni yakho, kodwa musuke iyeke insindiso ngokuba lengcebo sinayo. Inkinga lengcebo isezitsheni zebumba. Lenti khona ungayiyeki lenti khona. Lokhu kusinakisha kwakho ungayiyeki lenti khona. Lokhu ungakuswela kwakho ngisho into ozoyidla ungayiyeki lento ikhona. Ngiyazi uqala unyaka nibe nama-resolution nasho izinto ey'nkulu kodwa ngifuna ukuthi ngisho ngabe izinto ayisenzekanga ngoba ngoFebruwari sobe siqaqa nawe ithini. Yabona ithini ethe kuqala unyaka safaka u-R20, R5, R2. Umfundisi u10 we-cross overnight wathi unyaka wakho. Kodwa angifuni uhambe naleyo ngqondo ngoba ngoFebruwari mina engasho ukuthi unyaka wami nawe uthe unyaka wakho kodwa ithini sizolivula nawe sivula ngoFebruwari. Uthi uzalivula ithini no70 cent. Ngokuba lengcebo sinayo. Ungayiyeki lento uyiyekisa ukuhlupheka kwalesi sikhathi. Ungayiyeki lento uyiyekisa ukuthi abaqashi babluthika. Kanti uhambisa iCV bathatha umuntu ongenamatric wayeba wena kodwa futhi wena usindisiwe lo muntu akasindisiwe. Kodwa lengcebo sinayo
ivangeli uthi leli ivangeli noma ngabe ayisahambi izinto ngokufisa kwakho kodwa le ndlebe sinayo lento ikhona ungayiphiki lento iyaphilisa noma abaphilisa philei le ndlebe sinayo isesitsheni sebumba noma bengaqaki imoto enkulu noma ibheke ngafika limu-approve kodwa wena linga-approve uthole ukuthi wena uhola kangcono kodwa yena uyasibakhisha kodwa le ngcebo sinayo engcebo iseyitsheni sebumba udamtha kwakho ivangeli nokufuna ukubuyela back emumva kuveza khona ukuthi isitsha sebumba kodwa le ngcebo le ikhona le ngcebo uma sishumayela ivangeli sikugqisha imali emaphaketheni sikugqisha ingcebo le ngcebo sinayo ukudamtha kwakho nokufuna ukubuyela kwakho emuva. Haleluya. Kusho khona ukuthi uyisitsha sebumba kodwa webumba ungayiphiki ingcebo sinayo ngoba kuqala unyaka kukhona abazohamba beyothwasa ngenxa yempilo ukuthi ayihambi njengoba kusho kamfundisi ukuthi ungekho wakho impilo ayizohamba kanjalo. Haleluya. Impilo ayizohamba ngefasting yakho akukho wrong fast akukho wrong thandaza uphumelela siphumelela ngokweqebo kaNkulunkulu kodwa musuthatha lezo zinto ufake ekhanda lakho ngoba ngoFebruary soke siyiqala nawe sitsha siphumele noSaturday usubona ngaliva. Hallelujah. First point, life's challenges are real. We face struggles, setbacks, and hardships. Impilo ilokhu uzenjalo usavuma ivangeli kodwa le ngcebo sinayo and le ngcebo inkinga ukuthi uNkulunkulu akafunanga ama-giant. Inkinga uNkulunkulu akafunanga abantu abazohamba ngale faith lenkulu ohamba ngayo. Haleluya. Uyinikeze wayifaka kubantu abasabisha wayifaka le ngcebo ikhona kodwa le ngcebo ibantu ongeke ubone ukuthi lo muntu enganengcebo kodwa le ngcebo sinayo ngoba umuntu ongasindisi uphuwa kodwa wena it was invested in you. Ingcebo sinayo. Hallelujah. Wakathandaza wahlangana abazalwane athandazela umpostoli uPeter ebushini. Hallelujah. Athandaza abazalwane abathandaza kwaba khona intombazana uRhoda igama layo. Le ntombazane yayithi mayithandaza kodwa ibiqala zemnyama. Ithi le ntombazane i-answer ayikho kude kodwa i-answer iseduza. Uma yayisoqala inokho yabe uqalaza uPeter yabuya yathi ayingabe na uPeter kwasho abantu abathandazayo ngokuba le ngcebo sinayo ukuthi seyitshenzile kwasho abantu ababizi prayer abantu abahost prayer bathi wena mazosisanganela siyathandaza asidlali sithandazela umpostoli ukuthi aphume ithe ntombazana umpostoli sephumile asiyeke uthi lo only prayer mazosisanganela lento isho ukuthi sidawutha sisedawuthe ngisho uNkulunkulu eselethe ibhekile ngoba le ngcebo ikhona kodwa le ngcebo iseyitsheni zemumba ubumba elibuyela ithi namuhla ngithandazi ubumba elibuyela ithi namuhla bengiyile esontweni last week ubumba
ifasting yani yona le ubumba alithi seyisikhatsini phela manje isikhathi sokuphuma manje siyaphuma ubumba olukhulumayo kodwa uthi icebo sinayo ungavuma uphikisana nesimo obhekene naso ngoba le cebo sinayo izesitshengise life challenges asikho ezulwini sisemhlabeni impilo zokubuza ukuthi namanje usathi uJesu inkosi kodwa ngifuna ukuqinisekisa ukuthi uKristu ungcono ivangeli linamandla ivangeli linamandla haleluya John 16 verse 33 few minutes 16:33 uthi uJesu lokho ngikhulumekile ukuba nibe nokuthula ngami bese thini ethe emhlabeni niyakuba nosisi why wena wazi ukuthi ukukholwa babazalwane masiza uNkulunkulu asingamenza ujukebox ufaka imali zobona mawukhonza uNkulunkulu ukhathi umenzela ifavor omunye umfundisi wathi mina uNkulunkulu ngamtshela ngathi unkosikazi wakhe uthi unkosikazi wakhe wayethwele ke seshaya isikhathi uyasikwa odokotela bethi ingane izohamba uthi ngahamba kakhulu uNkulunkulu uthi ngathi uNkulunkulu mawuthathele ingane mina ngiphinde ngikhonze bathanda asingafiki kulelo zinga amen asingafiki kulelo zinga akukho la uNkulunkulu esimtshela khona akukho la uNkulunkulu esibenzela khona ifavor ngoba uNkulunkulu mina nginikanga nomsebenzi engifunayo kanyana ngiyamyeka kodwa le ngcebo sinayo isesitsho uthi uJesu emhlabeni ngiyakubalisa kusho inkosi uJesu uthi emhlabeni niyakubalisa musukudimanda uNkulunkulu musukumbamba njengamavesi haleluya ngoba sikhuluma ngobusuku benkazimulo lento enkazimulo isebenza ngokuthi uhlezi naye uhlalile naye bese kusebenza yona emzimbeni wakho haleluya musufuna ukuthi amzokwenza ubani nothuma ngabe ngaphumelele kodwa emhlabeni sakubalisa bese thini kodwa imani speed kusho uJesu bese thi mina ngiyunqobile umhlaba Athandeka uma challenges esibhekene nawo asibheke uKristu ongumqalisi nomphelelisi akekho umuntu emhlabeni owahlushwa njengoJesu wena inhlupho zikufanele abaloku uhluphekayo kufanele kunomuntu ongenzanga lutho owahlushwa uthi uJesu letha amastruggles asinakiyeke ukukholwa ngoba kunengcebo esinayo uthi asibhekena enqobiso uhluphekile uJesu kodwa futhi wenqobiso uma sibheke kuye sizo-overcome hallelujah second point God's strength in weakness when we are down God's power is made perfect 2 Corinthians chapter number 12 uthi uPaul bathandekayo uPaul ukhulume kakhulu lento ukuthi sizitha zokuba mawufunda Romans 7 uthi umthetho ubukela ngingakwenzi bese ngenza lokho engifuni ngoba sizitha zokuba kodwa lezi zitsha iziphethe ingcebo kunento enkulu bathandekayo kunalezi zinto ezifunayo insindiso inkulu ingcebo uzongayiyeki don't go back hallelujah ithi alimazi uSamson wafuka kula ibhele yedwa eshaya umhlathi wenkomo yedwa wasente
into ayenza wahamba ngendlela waya entombini yakhe. Mayifika entombini yakhe wakhuluma nentombi yakhe ukuthi asambe siyobona ibhele ngilibulalile. Athi lo muntu ubulala ibhele kodwa ayi ngawakha amandla. Hallelujah. Kodwa uma ngabe esethatha unkosikazi wakhe esethe sahambe siyobona. Hallelujah. Ibhele lifile kodwa engafanga ngawakha amandla. Ithi nje ithi don't go back esidunjini esingabulanga nawe. uNkulunkulu okuyena okupha amandla ukuthi lezinto ezinqobile before usindiswe. Musubuyela back. Why go back and text the ex yakho uthi hey one. Hallelujah. Hey we ex hey one. Don't go back isidumbu lezo sifile. Asibulawanga amandla. Musubuyele intweni ezifele ebulawa uNkulunkulu. Musubuyela back. Ngoba uzothi uma ufika lapha hey. Hallelujah. Hey. Ngiyakutshela. Bese kuba uLord. Ekulandeleni kaLord. Hey. Singabonana. Ufunani isidumbini? Why you take? Because isidumbu nesidumbu sinoju lakho. Amen. Isidumbu nesidumbu sinoju. Hallelujah. Asibuyele back. Third point, not defined by circumstances. Our identity is in Christ, not our problems. Amen. Hallelujah. Amen. Sibu Kristu umqalisi nomphelelisi. Romans chapter number 8 from verse 28. Ngiyakufunda. Uthi konke kusebenzelana kulo labo abamthandayo ababiziweyo ngecebo lakhe. Ithi lento uma ngabe kuvela inkinga isitha sifake inkinga siphonse inkinga uNkulunkulu uyithatha ayibhida verse ke-outcome ngokuba bonke abamthandayo ababiziweyo konke kusebenzelana kube ngokuhle. Why kusebenzelana kube ngokuhle? Bathandekayo, uma ngabe siseyinkinga inkinga izosebenzela thina. Inkinga zizokuvivinya. Inkinga zizoqinisa. Hallelujah. Inkinga zizokwakha. Ngamanye amazwi isitha bese sifaka inkingeni kanti asazi ukuthi lapho zoqiniswa khona. Amen. Hallelujah. Asazi ukuthi kulapho ozoqiniswa khona. Hope in the struggle. We can rejoice in suffering, knowing it produces perseverance and hope. Romans 5:3. Way from there. Hallelujah. Sister Tandasa. Amen. Verse number 8. Kepha lecebo sinayo isitshenzwe ibumba ukuze ubukhulu amandla obukhulu kakhulu bube ngobukaNkulunkulu hayi obuvela kithi. Bese sithi siqindezelwa nxa zonke kepha asifihlizeki. Yebo. Siyaxakeka kodwa sidilibali. Siyahlushwa kepha silahlwa. Siqhunjwa phansi kodwa asibhujiswa. Akhona abantu ababesicindezela empilweni kanti basiphakamisa. Wathi udokotela mangosuthu ukuthelezi wathi mangabe impilo ikushonisa phansi ovuma kwehla ungagolosi. Wathi leti fana nespring uma upress spring isiya phansi. Uthi la isiphakama khona siphakama sibe namandla siphakama sibe ngenyawo. Uxolo ezohlabelela bese yathandaza egameni kaJesu. Impilo bakuyishonisa phansi ungagolosi. Ungazenzi isiqhwaga, ungazenzi giant because sisitsha sobu. Kodwa la sizophakama khona sizothola amandla okuya phezulu. Siphakamise ngenyawo. Inyawo